Sisaqhubeka ke ngohlelo lohlobo lwama-leadership esiwatholayo esithi sino-autocracy, sino-democracy, okugqame kakhulu. Sizodinga ukuthi siphuthume-ke sibheke ama-weaknesses esiwabonayo kwi-democracy. I-democracy ihambisana ikakhulu nohlobo lokulawulwa kwezomnotho olwaziwa ngokuthi i-free enterprise. Abaningi balibiza nge-capitalism. La sibona khona osomabhizinisi beziphethe bengalawulwa uhulumeni, belawulwa ama-families kumbe ama-individuals, abantu ngabodwana behlangana bagcine sebeyinkampani ezinkulukazi esizibiza nge-monopoly capital. I-monopoly capital osondonzima bezinkampani ezinkulukazi eziphethe imikhiqizo emkhulukazi, kungaba kwi-mining, kungaba kwi-manufacturing, kungaba kwi-technology, kungaba kuma-sectors ahlukahlukene akhona kwi-economy noma kwezomnotho. Siyabathola-ke laba esibabiza nge-monopoly capital ngosondonzima sebephatha umhlaba. Ukuphatha kwabo, ukuba powerful kwabo, i-influence yabo, isidingo sabo esiphuthumayo sokuthi ama-products wabo, ama-services abo afike emhlabeni wonke, adayiswe emhlabeni wonke, futhi ne-raw material bayithole ngendlela enodlame, ngendlela ene-manipulation, ngendlela engancengi. Siyakuthola lokho kuyama-weaknesses capitalism, free enterprise. Uma sibheka nje as a practical example, impi esinayo e-Iran, okubalulekile sikubonayo kuyona i-control of u-oyela esiwutholayo manje ukuthi uphethwe abantu esingathi i-traditional authority abahambisana nenkolo yama-Muslims kwi-Middle East, e-Iran, abaphethe alongside esingababiza ngegadi. Babizwa ngegadi esingathi kwaZulu abantu abama-elders, abantu abaluleka ophethe, abalekelela ophethe, aba-spreade ey'ndaweni ezahlukahlukene. Uma-ke sibheka siyathola ukuthi i-monopoly capital yokuthi abaphethe umhlaba abafana njengo-Britain no-America banesifiso esiphuthumayo sokuthi baphathe ukutholakala kwa-oyela okukhulu kakhulu kuleya ndawo, ba-dominate ukuze badayise, ba-monopolize ngokwebhizinisi ukutholakala kwe-raw material ka-oyela, ma-barrels,
bakwazi ukuyiprocessa ikwazi ukuthi idayise ngoba bakholelwa ukuthi ibona abaphethe emhlabeni ibona abanama numbers amakhulu la imakethe yomhlaba ithe chithisaka. Uma isimo sinjalo siyayithola ke i-Iranian Guard isempini lempi ke esike yasinetha ke nathi sazithola sesithola upetrol ngeprice ephezulu zakhuphuka izinto eyitolo ngenxa yalesimo. La sibheke i-form of leadership, i-form of power esinayo esibiza ngedemocracy, where we find izinto zilawulwa ngohlelo lwe-multi-party democracy. However, this multi-party democracy inikeza ithuba lokuthi ezomnotho nazo zikhululeke engangokuba abantu abathile abaphethe ezomnotho bangalawuleki, bangafuni futhi ukuhlonipha ama-boundaries kumbe i-sovereignty yamanye amazwe ukuze kufezeke inhloso zabo. Ebhizinisini ke siyazi ukuthi all right, might is right. If une-power, right, futhi unelungelo lokwenza okuthandayo, uzokwenza futhi lokho okuthandayo. Nako-ke kunjalo ke nakubaphathi bethu under i-neo-colonialism eyabonwa ubaba uNkrumah esho ukuthi nakuba abamhlophe sebephumile kwi-power politically, kodwa uhlelo lokuphathwa kwezomnotho lusakhombisa ukuthi basaphethe umhlaba. Ukuphatha kwabo umhlaba ke kuziveza ezimweni ezifana njengalezi zase-Iran, okuyisibonelo esihle kwi-contemporary history esibhekene nayo esiyibonayo ukuthi singafunda ukuthi this is what democracy gives us, this is what free enterprise gives us, this is what capitalism gives us. Siyavuma kona ukuthi uchwepheshe omkhulu uAdam Smith uma ngabe ebhala njengefilosofa, njengethinker, njengomuntu owanikeza i-theory to usikompilo lwezomnotho olwaziwa nge-capitalism, wathi uma ngabe lucwaninga wathi la sibhekene nohlobo lwezomnotho olusivumela ukuthi amazwe ahlukahlukene akwazi ukuthi take advantage of ukuthi uma ngabe mina nginokuningi ezweni lami, wena unokuncane ezweni lakho, ngiyakwazi ukuthi ngihwebelane nawe ukuze nawe abantu obaphethe abantu bezwe lakho bathole ama-products, bathole ama-services, bathole ukujabula, bathole i-satisfaction. So the whole free enterprise and capitalism thing inabo ubuhle bayo, inawo ama-advantages abo, kodwa ibuye futhi ibe nawo ucopho othi might is right. Monopoly capital sibathola beyabantu asebefuna ke manje ukuthi babe ontambo olukhuni, baphathe umhlaba ngesihluku, bakwazi ukuqala izimpi, baze sustain futhi bebe bentshontsha
izinto ezifana no-oil. That is just an example of what free enterprise does, what capitalism does, what monopoly capital does, the power to dominate the world. And that is in contravention of some of our practices, nama aspirations in capitalism as expressed by amadinkazi amakhulu afana no-Adam Smith. Sizoxoxa kakhulu ngokuzayo kwivideo elandelayo yendlulamithi NPO through uBiwe Mkhize, i-Skills Development Facilitator ye-Leadership. Siyabonga.